3 la kuphulwa khona ilungelo labantu abanisizayo ngoba izolo nangolwesibili nangazo zonke insuku belihlukumeza ngani kubalwa ukuthi nilahlekelwe umnotho ebeningabe niwenzile nabo balahlekelwe iholo ekufanele ngabe balitholile sasuka lapho lwaphela usuku lwayizolo kwavukwa namhlanje kwaqhutshekwa nenkantolo futhi kwaphindiselwa leli phepha elihambe nobaba uNzuza ekuthiwa litosha amaphoyisa namhlanje inkantolo sesiyosho ukuthi umasipala sesimnikile imeya umunicipal manager kanye nemeya bobabili no-legal services abaphethe zomthetho bakamasipala sebelitholile sahamba futhi kuthe kusenjalo sizokuthiwa hayi nayi inkinga sase siwelele emaphoyiseni sesiyoshiyela khona la sifike sasho ukuthi kunenkinga eyenzeka njengamanje base-ke amaphoyisa-ke athi azodila nayo kuyancomeka siwancomeka amaphoyisa ukuthi ayibuyisile impahla thina besiwanike ukuthi kungashayi umsombuluko wecala engayibuyisile okuwumhla ka-11 manje futhi icala lenu lizongena lihlale enkantolo isicelo sokuthi liphuthume sizolalelwa ngomhla ka-11 March mhla ka-2016 kuyaphela kokwami amandla awethu asibonge ngiyathemba ukuthi sonke sijabulile angithi angithi beniqala ukubona iy'mpahla zihamba iphinde zibuyele unjalo-ke umkhonto uma usofikile okay okokuqala-ke macomrade engifuna sikucacise nje kahle kamhlophe ukuthi njengoba esekhulumile uMapolongo mhla ka-11 March ngolwesibili lo lesiya kulona sonke kumele sihambe siye enkantolo nyangizwa kufanele uma ngabe sithi sizohamba nani hhayi ukuthi ngizosifica khona kufanele masingena ningahambi futhi nigqoke kahle nihambe niphethe wona lamaphiliseni niyangizwani uma kuwukuthi nifuna ukuhamba nigqume ngemithi ngifuna kunuka inkantolo yonke bathi bazobona ukuthi umsebenzi onjani lo ngoba uma kuyokhuluma thina sodwa beningekho nina abazi ukubona ukuthi ngempela siqinisile ukuthi kukhona abantu abadayisile yangizwa kufanele sihambe sonke sibe senkantolo uma inkantolo sikhombisa ilist kubonakala abantu ngoba into esifunayo lalelani lapha inkantolo iyobe iyonibona nje bisishaya umthetho ukuthi wo icala-ke bese kuthiwa aqhubekeke icala into esizoyenza thina 1 ukuthi sifuna nina nikwazi ukuthi nithole le ndawo kube ngeyenu esemthethweni ngithi mina thina sifikile la sashutha yonke le ndawo yonke isenkantolo nalezi inamba nje isenkantolo sayishutha sathi inkantolo laba bantu bafike ba-allocate abantu nazi iy'namba bafika futhi nansi imigqa be-allocate abantu bayajika bona futhi sebezoqosha abantu sebebhale nencwadi eshoyo ukuthi amaphoyisa angezi ukuzolanda impahla abasayilethi-ke kubantu eshoyo ukuthi maphoyisa-ke hhayi seningabaqosha abantu sebevele bazolanda iy'mpahla zabantu so into ebalulekile-ke kufanele niyazi ukuthi njengoba sibhekene nalesi simo njengamanje kusukela namhlanje akho phoyisa nje laphinde langena akho phoyisa laphinde langena and enkantolo sifuna ukuyozwa inkantolo iwatsheni wanikeza i-order ezothi nina no more kule ndawo okwenu you must offer ini ilokuze i-permit ubantu ngoba nina abantu
nibenze bakholwa ukuthi nizobanikeza ipermit. Mase nibona nini ukuthi akuhambi kahle ngokwezifiso zenu, seniyaqala ke nina manje senizoxoshisa abantu ngoba kusho ukuthi ikhansela lithathe light nje ukuthi hayi iyadlala i-MK, hawu iyadlala. Yabo, nathi awuthi sibuye ngamawala angasekuseni. Ngithe uma ngifonela, wena ngifonela. Ngithe uma ngifonela comrade, tata impahla sezithathwa amaphoyisa. Ngathi mina yini? Basezithathwa amaphoyisa. Ngangifonela nangu uNgcobo kanti usekhotha. Ngathi lalela na amaphoyisa la kuthiwa sethathe impahla. Shona khona amaphoyisa nobaseva again ngale. Bathe bebaseva nje kwathiwa baphi lapho kuyibona ukuthi belande impahla. Kwathiwa hayi nango yedwa wabo. Kwathiwa hayi sodila naba. Ngithe ngizwa ngithi ngibavuke wathi hayi nayi imoto izoyiletha. Lalelani ke sifuna kusasa ikomiti livuke lihambe lapha kaMetro liphathe yona futhi lencwadi. Iphi Ngcobo batshengise construction bantu akhona la ikhona lapha uphara hayi lapho ke ngakhona ngikonke ngani batshela page 2 othi akubuyiswe imithi yabantu kubantu. So kusasa silindele ukuthi amaphoyisa aqoqe yonke le amithe lapha ayibuyisa ayilethe la. Silindele ukuthi bayiqoqe bayibuyise bayilethe la bazonikeza. Esho ukuthi abakwazi manje uphinde bathathe imithi yethu. Alikwazi ukuyomba lemithi kabuhlungu ngabe. Bayafika abantu bazoyitshinga nje bona bazoyitshinga. Yabo. Nale mithi kodwa yena ayisebenzi. Yini laba bantu ngabakhwifi khona laba ngakhwifi. So into ebalekile bafowethu, into ebalekile sinazisa yona ukuthi njengamanje dayisani futhi nenze sure ukuthi noma abanye bekude ngizwile kuthiwa khona bakomhlaba yalingana nani. Abanye ababe beqhubeka abaseduze bedayisa. Sifuna le ndawo le ingaphindi thathwe umuntu. Ingaphinde le ndawo ithathwe umuntu. Kube indawo yenu inkantolo ibisithi nikezwana ngoba sishutile. Ngeke bakwazi ukuthi edolobheni banikeza abantu indawo esonqenqebeni. Bese kuzothi la bazothi khona umlungu. Lo mlungu sifuna ukubona le ncwadi ayibhalela umasipala ukuthi iqoshwane ukuthi uyisho ngaliphi. Ngiyabona. Injalo nje bangani bami akusekho okunye ke. Hlalani manje nikhululeke nize ngiqethuke sekusekhaya.